Siyanibingelela nonke bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizovula ngomkhuleko namhlanje ntambama amahubo 30 soqala kwivesi lokuqala. Ngiyakuphakamisa Jehova ngokuba ukhuphulile. Awuvumanga ukuba izitha zami zijabule phezu kwami. Jehova uNkulunkulu wami, ngakhala kuwe wangiphilisa. Jehova umphefumulo wami ukhuphulile endaweni yabafileyo. Wangiphilisa phakathi kwabashona emgodini. Dumisa uJehova mina enikhonzayo. Nibonge igama lakhe elingcwele ngokuba ukuthukuthela kwakhe kuba ngokwemzuzwana nje. Umusa wakhe uba ngokuphila konke. Kusihlwa kungena ukukhala, ekuseni ukujabula. Mina ngithe ekubuseni kwami angisoze nganyakaziswa naphakade. Jehova, ngomusa wakho ubuwenzile ukuba iqine intaba yami. Wabufihla ubuso bakho ngase ngithuthumela, ngakhala kuwe Jehova, nganxusa kuJehova ngathi kukhona nzuzoni egazini lami nasekushoneni kwami egebeni lami. Uthuli luzakukudumisa yini? Lushumayele iqiniso lakho na? Yizwa Jehova, ube nomusa kimi. Jehova, yiba ngumsizi wami. Waphendula ukukhala kwami, kwaba ngukusina. Wangikhumula izingubo zami zokulila. Wangembathisa ukujabula ukuze umphefumulo wami ukudumise. Ungathuli Jehova uNkulunkulu wami, ngiza kukubonga kuze kube phakade. Amen. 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 Ngizocela abazalwane kubo bonke abazalwane abalalele njengamanje basheshise bathatha amabhayibheli abo ukuze sizoba nokuqonda masihleze ezwini umoya engcwele esihola ukuba iyona yithi intando kaNkulunkulu afisa siyenze ngegama lika Jesu Kristu. Masithi sonke siyakholwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi yethu nomsindisi wethu. Angihambi ngedwa ke njengenjwayelo, ngihamba nomfowethu. Over to you Nondaba. Amen. Hallelujah. Siyabonga bazalwane umhlaba wenkosi nothando. Sibonga ithuba lokuthi sime phambi kaNkulunkulu. Sizithobe sidumise igama lakhe. Amen. Siphakamise ubukhulu bakhe. Ngokuba uNkulunkulu ufanelwe udumo lonke. uNkulunkulu onomusa, uNkulunkulu onothando. Akukho esikwenzayo ngokuqonda kwethu nesikwenzayo ngokuhlakanipha kwethu. Kodwa konke kungukwazi kwakhe nokuhlakanipha kwakhe okujulile. Ngokuba akekho ongamelana nokuhlakanipha kaNkulunkulu. Amen. Ngisho ungawungqesta emehlweni akho ukhohlise inhliziyo yakho uthi wena ufundile kakhulu, wazi kangcono nabanye abantu. Kodwa khona owazi ngaphezulu kwakho, owazi ngaphezulu kwethu sonke, okuyena ongeqiwa lutho. Ngokuba umuntu ukhali ngancane njengombese, kodwa uNkulunkulu uyinkemba ebukhali inhlangothi zombili. Yena osika kusuka enyameni kuze kuyonqamula ithambo, kuhlukana inyama nomphefumulo.
uNkulunkulu onamandla, siyambonga. Amen. Amen. Kuye sithola ukuphila okuphakade ngokuba siyazithoba phambi kwakhe senze intando yakhe. Uma wenza intando yakhe uyakuthola ukuphila okuphakade. uNkulunkulu mkhulu ngandlela zonke, singamncoma kushona ilanga. Kodwa-ke kufuneka sidlulise umyalezo wakhe. Sibonge uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe abathumela ukuze basishiye nemibhalo nomqulu wolwazi. Yes, Lord. Sibonge uNkulunkulu ngendodana yakhe ayithumela uJesu Kristu nabapostoli bakhe abashiya nomoya oyingcwele ukuze bakwazi ukuthi bathole ubufakazi nathi sikwazi ukuthola isiphiwo. Ngokuba-ke lesiphiwo sihlenzisiwe kulabo abafuna ukwamukela umoya weqiniso. Amen. Amen. Silokhu sithola ubufakazi lobo bokuthi munye uNkulunkulu. Yes, Lord. Ongenakuphelezelwa, ongenakuhlangabezwa, uNkulunkulu ongenayo umbonisi, uNkulunkulu ozakhele umhlaba nezulu ngamandla akhe ngezikhwepha zakhe kungekho umlekeleli. Yes, Lord. Sithula nobufakazi ukuthi-ke uNkulunkulu usimemile emcimbini Amen. Amen. nasemshadweni welembe ukuthi sibe khona sizobungaza okwaphakade, hayi ukuthi-ke sobungaza buye funde sibuyele ezonweni zethu. No, sizobungaza sithole ukuphila okuphakade, sithole isabelo. Amen. Emanzini okuphila, kumfula ogobhozayo nasesihlahleni sokuphila. Yes, Lord. Uma-ke wena ubona ngabalekile ukuthi igama lakho litholakala emabhukwini angcwele noma encwadini yabangcwele, lokho kungokwakho noNkulunkulu, kuyisinqumo sakho ozithethela khona. Kukho okuphoqiwe ukuthi ukwenze ngenkani ngoba uNkulunkulu wadala umuntu, wamshiya nemiyalo, wasemnika intando. So umuntu unokuzenzela intando yakhe ngokuba unikiwe uNkulunkulu umusa wokuthi abe nentando. So abaningi bakhetha ukuthi benze izinto zabo ezithandwa yibona. Amen. Amen. Asilwi nabantu, but-ke impi yethu kamoya. Amen. Ngokuba-ke imimoya le ekhubaza abantu ibakhungathe ukuze bangakwazi ukufinyelela eqinisweni. Yes, Lord. Abantu uma ukhuluma izinto zikamoya ngokuba baphile enyameni, bayakholwa kodwa bayagcwala ukudinwa nenzondo. Uma uNkulunkulu ngeke uze udinwe. Yes, Lord. Uzohlola imibhalo njengokuba uJesu Kristu atshela abaFarisi ukuthi abahlola imibhalo ngokuba kuyo sinokuphila okuphakade. Amen. So uma wena uhlabekiseka noma uhlabeka ngenxa yento ebhalwe phansi eBhayibhelini, kusho ukuthi wena ngokayihlo uSathane. Ngokuba abaningi baholwa abaholi noma izingilosi zobumnyama ezizenza izingilosi zokukhanya, okuyizisebenzi zikaSathane, baholwa ngamanga. So umuntu oholwa ngamanga, uma umtshela ukuthi unamanga, uyadinwa. Umuntu uma umtshela ukuthi hey unamanga, yeka amanga, lento ekhulumayo amanga, uyacasuka umuntu athi uhlangana pho ngoba yena usumbambile ukuthi uqamba amanga. Bese afuna ukwakha amaqhinga ukuthi akuvala umlomo ngoba uyakubona ukuthi wena uzoba isiphazamiso eqambeni kwakhe amanga. So asinankinga ke nokuthi wena uphatheka kanjani. Mina nginandaba la kancane ukuthi wena uyadinwa noma uyajabula noma uyakitazeka noma uyahluthuka noma uyakhubeka. Ekutheni nje igama iqiniso ngilikhulumile njengoba linjalo, kufanele ngikwenze lokho. Baningi ke abantu abathanda ukujabulisa abantu, benza izinto ngoba nako befuna ukubukwa abantu. Mina ngiphile lokho, ngeke ungisize, ngeke kuze kungifake ezulwini kancane. Ingakho ngima la ngime ngesibindi nangokukhuthala ekutheni ngikhuthaza abantu ekutheni babuyele eqinisweni ngokuba ke niphile emangeni, niphila ngamanga, niphiliswa amanga. Konke lokho enikwenzayo uma kuphambene necebo lomdali wezinto zonke, nina niphila ngamanga. So thina sinibuyisela eqinisweni. Njengoba sinibuyisela eqinisweni, asincengile imali yakho, asincengile izinyo lakho, asincengile, asenzele lento ukuthi nisirate niphakamise izithupha nithi ya nifanele izithupha. No, asithola ama-likes, asinandaba nama-likes. Sinendaba nokuthi ke liphumile iqiniso laNkulunkulu
lahlale enyameni laphuma lakhipha umoya omubi kaSathane okhungethe abantu. Uma ukuthi uyimvu elahlekileyo uNkulunkulu ungezwi lakhe uthi ziyamazi umelusi, and uma zizwa izwi lakhe akaziqhubi umalusi, ziyamlandela, uyazihola, ungumalusi. So uJesu Kristu ungumalusi olungileyo, akekho ozongena ngophahla. Hallelujah, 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 glory to God. Hallelujah, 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 hallelujah. Akekho ozongena ngophahla. Wonke umuntu ufuna ngene eminyango, and umahluleli uyena osigadile ngezwi lakhe eminyango. Ngokuba egcineni, hallelujah, glory to God. Ungahamba ngemoto ebizayo, ungabe isikhwaga, ungagolozela izwi, ugolozela umhlengi, ugolozela abazali bakho, ugolozela iboss yakho, ugolozela abangani bakho, ugoloze yonke indawo, ugolozele nozakwenu emsebenzini. Kodwa khona oyedwa ongeke uzumgolozele. Ngisho ngabaleki uyocasha, ngeke uzumcashele yena ngoba ujule kakhulu. Mkhulu nomhlaba, ujule kakhulu kunamanzi. Utholakala indawo zonke, uyena owakhe isihogo and uyena futhi owakhe izulu. So konke ngokwakhe, akukho ongaphandle kwakhe noma ngemva kwakhe, konke kuphambi kwakhe, noma kuthiwa wenzani. Hallelujah, glory to God. Mkhulu uNkulunkulu, siyambonga. Isambulo isahluko sesibili verse 7. Yes sir. Onezindlebe makezwe lokho akushoyo umoya emabandleni. Lo onezindlebe, hallelujah my God, hallelujah, glory to Jesus. Lo onezindlebe zikamoya, sikhuluma ngendlebe yabona amadlebe akho lawa akhona kodwa akezwa. Lamehlo akho akhona kodwa awaboni. Yes Lord. Ninemlomo kodwa nikhulumi. No. Do you understand? Yes Lord. Ngokuba ke, hallelujah, glory to God. Niholwa ngamanga, sinibizele ekukhanyeni. Ithi incwadi ke, onezindlebe makezwa lokho akushoyo umoya emabandleni. kusho bani? Umoya Umoya ongcwele uyakhuluma, ukhuluma emabandleni. Wonke amabandla afanele abe munye, abe umoya munye. Wonke amabandla afanele aholwe yizwi elikeBhayibhelini. Sifanele ukuholwa iBhayibheli. Akekho ofanele ukuholwa imicabango yomuntu, akekho ofanele ukuholwa imizwa yakhe, oholwa imizwa yakhe uholwa uSathane. Ngokuba ke uSathane usebenza ngemizwa. You understand? Ingakho enikhungethe ukuthi anibambe kuma relationships angekho emthethweni. Niyathandana nishadile, niyalala nishadile, niyafeba. Yes, Do you understand? Ingakho uSathane ekwenza nilutheke, nibuswe imali, nishumela ivangeli lamanga. Ngenxa ukuthi nifuna imali, nifuna abantu banithande. You understand? Nizenza abaprofeti bamanga, nizenza uJesu Kristu. Ngenxa ukuthi ufuna abantu banithande, niguqula igospel, nenze uJesu Kristu engathi umuntu osoft, umuntu oweak. uJesu Kristu indoda yeqiniso, strong. Do you understand? So uma ekhuluma ukhuluma izwi lokuphila, akakhuluma izwi lamanga. You understand? Nina nikhonza izithombe, nikhonza imali, nikhonza ingubo, nikhonza izithombe odongeni, nikhonza abantu ngaphezulu kaNkulunkulu, nikhonza zonke izinto ezidalilwe ngaphezulu komdali, nenzela zonke izinto ukuthi nibukwe. Kodwa ke lo omkhulu ngakho konke nimshaya indiva, njengathi nimboni. Ungiphe incwadi yeSambulo chapter 3. Ungiphe uzoqala from verse 2. Amen. Noma ngangipha nje from verse 1. Incwadi iSambulo isahluko sesithathu. Yes sir. Kuyivesi lokuqala. Nakuyo ingelosi yebandla laseSadisi. Nakuyo ingelosi yebandla laseSadesi. Loba ukuthi naku akushoyo onawo moya abayisikhombisa bakaNkulunkulu. Sikhuluma ngomuntu onabomoya abayisikhombisa abakaNkulunkulu. Yes Lord. Do you understand? Nezinkanyezi eziyisikhombisa. Imoya, imkhayele, Yes Lord. izinkanyezi, isikhombisa. Uthi ngiyayazi imisebenzi yakho. Uthi uNkulunkulu uyayazi imisebenzi yenu. Yonke imoya u7 imphambi kwakhe. Do you understand? Yes Lord. Lo moya leyo imoya eyanikwa uJesu Kristu. Yes Lord. Do you understand? Ukuba unegama lokuthi uyaphila kanti ufile. Vuka ulinde, uqinise okuseleyo.
obekuza kufa ngokuba angifumananga imisebenzi yakho iphelelisiwe phambi kukaNkulunkulu wami. Ongiphinde. Haleluya. Nakuyo ingilosi yebandla laseSadisi loba ukuthi naku akushoyo onomoya abayisikhombisa bakaNkulunkulu nezinkanyezi eziyisikhombisa uthi ngiyayazi imisebenzi yakho. Mfundisi Prophet Omanga, mholi webandla bishop. Yes Lord. Uthi lo ophethe imoya ewu7 noma imoya ewu7 noma izinkanyezi eziwu7 esiphambi kwakhe noma imiqhayela ewu7. Yes Lord. Uthi uyakwazi konke okwenzayo ngokuba konke okwenzayo awukwenzi ngoba kuqhamuka kuyena. Ukuba unegama lokuthi uyaphila kanti ufile. Unegama usebenzisa igama lika Jesu Kristu as if wena unokuphila. Hallelujah, glory to God. You understand? Hallelujah. Kodwa ke ufile ngokuba wenza umsebenzi wokungcola. You understand? Amen. Vuka ulinde. Manje isikhathi sokuthi nina abafundisi bamanga enifundisa igospel engaqhamuki uNkulunkulu nifundisa ngokuthi abantu kufanele babheke ingcebo uNkulunkulu yezinto eziphathekayo zasemhlabeni ukuthi uNkulunkulu uzobabusisa abantu ngemali. Isikhathi sokuthi nivuke nibatshele abantu iqiniso ukuthi abaphume ezonweni zabo beze kukhanyeni okukuKristu bahlukane nezono zabo. Igospel izositshela ukuthi thina fanele sihlukane nezono zethu kuphela. Yes Lord. Vuka ulinde. So vuka manje uqaphele Uqiniso okuseleyo obekuza kufa. So manje lokho bekuza kufa umphefumulo wakho. Do you understand? Hallelujah, glory to God. Manje ithini incwadi? Vuka ulinde. Vuka ume manje ufuneka ube uqwashe manje. Noma uqwashile usho ukuthi manje ulindile. Uqiniso okuseleyo obekuza kufa. Ngokuba manje osele nakho wena umphefumulo. Iyona kuphela into osenayo. Umzimba wakho uzofa. Phile enhlabathini. Inhlabathi izophila enhlabathini. Ngokuba konke okudaliwe emhlabeni. Inyoni, ufish, umuntu, igolide, ilezindlu ehleli kuzona, ilezimoto, konke kuphuma phansi enhlabathini. Uma wena uthembeleke ezimotweni nasemalini, uthembele kubantu, bonke labo bantu othembele kubona, nalezimoto lezo othembele kuzona, nezindlu nemali othembele kuyona negolide, nalezi mpahla othembele kuzona, konke kuzofa. Konke kuzophela kuhle kuphinde enhlabathini. Umphefumulo wakho uzophila okuphakade. It's either umphefumulo wakho uzophila phakade esihogweni noma uzophila phakade ezulwini. So isikhathi simanje ukuthi wena uzikhethele ukuthi ke ngabe ufuna ukuphila phakade ezulwini noma ngabe ufuna ukuphila phakade esihogweni. Intando yakho ngokuba ke unikiwe isikhathi kuthiwa manje vuka ulinde. Uvuse lokho okuseleyo kwakho okuumoya okuwena uNkulunkulu awuphefumulela ngesikhathi edala umuntu. Incwadi yokuqala kwabaseKorinti sahluko 15. Hallelujah. Verse 34. Hallelujah. Incwadi yokuqala kwabaseKorinti sahluko 15 verse 34. Incwadi yokuqala kwabaseKorinti chapter 15 verse 15 verse 34. Verse 34. Phaphamani ngokufaneleyo ningoni. Yabona ke ithini incwadi? Yimaye. Phaphamani ngokufaneleyo. Manje ngendlela enjani? Phaphamani ngokufaneleyo. Fanele sivuke ngendlela enjani? Ningoni. Sifanele sivuke ngendlela enjani? Phaphamani ngokufaneleyo. Indlela efaneleyo. Yes Lord. Efaneleyo. Ukuthi kufanele senze njani? Ningoni. Singoni. Phaphamani ngokufaneleyo. Kungenaphi ukuthi uNkulunkulu uthe uzobusisa ngemali? Kungenaphi ukuthi uthe uNkulunkulu nasi siwasho? Kungenaphi ukuthi uNkulunkulu athi ke fake irosali kukuphi lapho? Phaphamani ngokufaneleyo. Methiwa phaphamani ngokufaneleyo vuselelani imoya
nina. Hallelujah. Hallelujah. Phaphamani ngokufaneleyo. Vuselelani imoya yenu. Phaphamani ngokufaneleyo. Uma uvuselela umoya wakho, uma uNkulunkulu methi izidakwa zingene ejointini ezulwini, wena ohlala ejointini ushiya phansi manje, uhlala ejointini uze kuNkulunkulu ngokuqonda, ushiye konke okwasemhlabeni, uthathe iBhayibheli lakho, ulandele izwi, awumholi uNkulunkulu, akakuphumi uNkulunkulu, uyakuhola uNkulunkulu. Ningoni. So, uma uhola uNkulunkulu, wena awusatholakali ukwenza izinto zomhlaba, awusatholakali uphinga, awusatholakali ufeba noma ufisa into kamakhelwane wakho, awusatholakali wena uphuza utshwala noma ubhema ugwayi, wena umuntu wesifazane awusatholakali emajointini upekuza laphayana ugqoka isiketi esincane ngokuba yini ungcwele. Wathi uNkulunkulu ke abantwana bakhe ufuna babe ngcwele bafihle umzimba oyihlazo. Ngokuba abanye kabamazi uNkulunkulu. Baningi abamazi uNkulunkulu, abamazi ngokuba ke izwe lifele esonweni. Abaholi benu abaniholayo emabandleni abaholi bamanga. You understand? So, abantu abaningi bayesontweni ngenxa ukuthi babheka ukuthi uNkulunkulu uzobanika something. So uma nginikela ngesihlanu uNkulunkulu ufuneka nginike 100 rand. Ayikho into enjalo. Thiba unikela ngomusa ngalokho nako awunikeleli uNkulunkulu ukuthi ke akunike okunye. Uthi uNkulunkulu ke uma lokho kwenza ngomusa, not ngokuthi wena ulindele, ukwenza ngomusa. uNkulunkulu uyakwandisela ngokuba unomusa. uNkulunkulu unomusa. Uma uza kuyena uzozidela kuyena uthola umusa wakhe ngokuba uyisoni uphila kuphila emanyaleni. Ngokuba abanye kabamazi uNkulunkulu. Ngisho lokhu ukuba nibe namahloni. Amahloni kusho ukuthi wena uyazibona ukuthi uphila ehlazweni. Uyazibona ukuthi uhambe kumnyameni. Hallelujah. Yini? uNkulunkulu uyakubiza ukukhathalele. Yonke imibhalo ekhona eBhayibhelini iphefumula umoya oyingcwele. Akukho lesisodwa isiprofethi esazibhalela umuntu ngokuhlakanipha kwakhe. So, bonke obhole phansi simele ukulandela kona. Uma umfundisi wakhe ekela ukuthi no, ayikho inkinga isono siyahlula kuze kuphela uthenyezi. Uqhubeka kuze esontweni nesono sakho, ufake iruji yakho, angashumayini ngalonto leyo esontweni, antontose, kube umngani wenu nenza niphuze naye iwayini, niphume naye nebhishi, nigibele izintaba naye. Lo mfundisi lo yena umfundisi kaNkulunkulu. Ngesikhathi sokudlala. Ngiyayazi imisebenzi yakho. Uthi uNkulunkulu uyayazi imisebenzi. Lalela. Uma eyazi imisebenzi yomuntu, usho yena futhi uNkulunkulu athi ke umuntu ngimkomelisa ngokomsebenzi yakhe. So uma wena imisebenzi yakho ingamsali nentando yakhe usenkingeni. Uma wena uhola abantu ngokuba ke uhola abantu bakaNkulunkulu, abantu bakaNkulunkulu kufanele baholele ekukhanyeni. Awukwazi ukuthi uzozibiza ngomfundisi uma phambi kwabantu kodwa ke ube wenza yona into ephambene neBhayibheli. Ngiyayazi imisebenzi yakho. Wazi yini? Imisebenzi yakho. Wazi imisebenzi yakho ukuba unegama lokuthi uyaphila kanti ufile. Unegama lokuthi uyaphila. Unegama lokuthi uyaphila. Yezwa lonto le? Kanti ufile. Unegama lokuthi. Kusho ukuthi use the Lord's name in vain. Wena usebenzisa lelo gama lelo lokuthi wena hayi mina ngiyakholwa. Mina ngowaNkulunkulu. Abanye abanenkani utshela ngokutshela lela. uNkulunkulu awuzi kuyena uthi wena khona abaningi abantu abantshala umuntu une-personal relationship yakhe noNkulunkulu. Ayikho lonto leyo. I-personal relationship noma ubudlelwane obukhethekile butholakala ngendlela yodwa ukuthi wena wamukele izwi noJesu Kristu njengenkosi nomsindisi, wenze konke okubhalwe phansi eBhayibhelini. Lapho-ke usunobudlelwane ngendlela ekhethekile noNkulunkulu. Awukwazi ukungitshela ukuthi wena uyafeba, uyadakwa, uyantshontsha, uqamba amanga uzongitshela ukuthi wena ke uNkulunkulu usizosizayo. Ayikho lonto leyo. Akubhaliwe eBhayibhelini kanjalo. Ngikhombise iscripture esisho kanjalo sithi ke uNkulunkulu usiza amasela.
Incwadi umshumayeli isahluko 12 Incwadi kaMshumayeli isahluko 12 verse 13. yes sir Nakhu kuphela kuphela kwendaba. kwendaba Lapho sekuzwakele lapho konke. sezwakale konke Mesabe yonke uNkulunkulu. into kumele uyenze uma wena ufuna ukuba ne-personal relationship noNkulunkulu Mesabe bese uNkulunkulu. emva kwalokho wenzani Ugcine imiyalo yakhe. awunayo i-personal relationship noNkulunkulu wena udaka utshwala Mesabe uNkulunkulu. Ugcine imiyalo yakhe. awunayo i-personal relationship noNkulunkulu wena ube uphila ngamanga Mesabe uNkulunkulu. Ugcine imiyalo yakhe. ayikho i-personal relationship noNkulunkulu uma wena untshontsha Mesabe uNkulunkulu. Ugcine imiyalo yakhe. ayikho i-personal relationship noNkulunkulu uma wena mprofethi uprofetha into engekho Mesabe uNkulunkulu. Ugcine imiyalo yakhe. ayikho i-personal relationship noNkulunkulu uma wena umama uzibiza ngomvangeli noma uzibiza ngombhishophi noma uzibiza ngomama umvangeli noma ngabe uzibiza ngani umfundisi Mesabe uNkulunkulu. Ugcine imiyalo yakhe. ayikho i-personal relationship nawe noNkulunkulu uma wena uphinga Mesabe uNkulunkulu. Ugcine imiyalo yakhe. so uNkulunkulu uyakwazi konke okwenzayo uyazi ukuthi wena umkholwa ngomlomo kodwa ke ngezenzo uyamphika ukhuluma ngaye ngomlomo kodwa ke inhliziyo yakho ikude naye uNkulunkulu uyakwazi lokho Ngokuba lokho kungokwabantu bonke. so uma ke wena ufuna ukuba ne-personal relationship noNkulunkulu mesabe uJehova ugcine imiyalo yakhe ngokuba lokho kumele ukuthi sikwenze sonke thina esithini sikamzimbeni kaKristu awukwazi ukuthi uzobe semzimbeni kaKristu kodwa ke wena ubhizi wenza izinto ezenziwa abantu bezwe ugqokisa kwabantu bezwe ukhulumisa kwabantu bezwe awukwazi ukwenza lokho hallelujah glory to God ngeke ukuzokwenza lokho Siyabonga Nkosi uJesu. uzokwenza lokho obhole phansi uzokwenza lokho uNkulunkulu okukhulumile okukhulunywa umoya emabandleni Yes Lord. understand Yes Lord. Yes Lord. uzokwenza njengoba kunjalo ngeke uzuphumele eceleni ngakwesokudla noma ngakwesesincele Vuka ulinde. so manje isikhathi sokuthi ke nivuke emaqandeni vukani emaqandeni asikhathalele kuthenjwa ngabantu Yes Lord. uma sithembeke uNkulunkulu ngezwi lakhe lokho kuphelele kuthina kuletha ukulunga nokuthi ke uNkulunkulu uyasithemba ngokuthi ke siyalimela iqiniso njengoba yena eyiqiniso Amen. Uqiniso kuseleyo obekuza kufa. so umphefumulo wakho uma ukuthi wena ufuna ukuphila nokuthi ufuna ukubona uJesu Kristu uphile naye naphakade uma sebuya into okumele uyenze ukuthi wena vuka Amen. Ulinde. ukulinda kwakho Hallelujah. uyaphuma ey'ntweni zomhlaba Yes, Lord. sawulinde ngezwi ekuyilona elilethela ukuphila phela Uqiniso kuseleyo obekuza kufa. ngokuba ke uAdam noEve bafele esonweni Yes Lord. Yes Lord. ngombhalo Amen. uAdam Amen. wazinxusela enkosini Yes Lord. you understand Amen. ngalokho ke nawe ukumele ukuthi uzinxusele enkosini egameni likaJesu Kristu yena owapheleliswa yena oba perfect Amen. wabe isihlabelo esiperfect esiphelelisiwe akutholakala kusola kena so uma wena uthi ufana noKristu uthwele umsulwa awuqamba amanga awuphuza utshwala awubheka ugwayi awuhamba ama-night club awutholakali emajoyintini Anamhlinzi emibi. awunayo inhliziyo emibi awufebi awuphuzi Hallelujah. Hallelujah. awuphingi mfundisi awuqamba amanga Amen. wena mama awushumayela esontweni ngokuba yini umsulwa wenza lokho kusho uNkulunkulu Amen. Ngcwele. Hallelujah. uNkulunkulu ungcwele ufuna abantwana abangcwele so uma wena uthi ungcwele kodwa wenze into ephambene nento esho uNkulunkulu usebenzisa le Bhayibheli lakhe asinike lona wena uyisikhohlakala usebenzisa iBhayibheli ngobuqili Amen. Inzuzo. wenza intando yakho akekho eBhayibhelini kuthiwa khona wesifazane wanikwa isibonakaliso sokuthi akahambe ushumayela emabandleni no hallelujah glory to God no Sathane yedwa. usathane yedwa ukhohlisa nina abantu besifazane onenza ke nifune ukuthi nibe abashumayeli nibe abavangeli nibe omama umbhishophi nibe omama umpostoli amanyala lawo isinengiso Amen. uthi uNkulunkulu umuntu wesifazane akamvumeli ukuthi akhulume ebandleni Amen. akamvumeli
So ngeke sikushintshe lokho ngoba nakho sithi ke sifuna ukwenza wena ufile kahle mhlambe ngeMother's Day noma ke ngosuku oluthize ufuna kume phambi kwepulpit. No. Uzohlala esontweni uthule umnqaze uvala umlomo. Uma kukhona isiprofethi esiqhamukayo ngawe usungaba ke umprofetikazi uprofete kodwa ukuthi ushumayele izwi likaNkulunkulu. No. Akhono yedwa. Uma esontweni lakho ushumeza umuntu esifazane niholo usathane. Ngokuba ke akekho umuntu esifazane onelungelo lokuma kwipulpit. Ngokuba ngifumananga imisebenzi yakho iphelelisiwe. Nakwayodwa incwadi eBhayibhelini. Nakwayodwa incwadi eBhayibhelini ekuthiwa khona umuntu esifazane umshumayeli. No. Akekho. Akekho. So silindile namanje. Namanje uma ukuthi wena uthi kuyafuna usilethela incwadi. Letha. Sikhona ubhalwe phansi. Angikholwa into ozoqhamuka nayo eceleni ngaphandle kwento eBhayibhelini. Kuphela into ebhalwe phansi eBhayibhelini. Yes sir. Vuka ulinde. Vuka. Wena ohlala ekusontweni lekushumela khona umuntu esifazane, phuma lapho. Incwadi isambulo isahluko sesithathu. Vuka ulinde. Vuka ulinde. Uqinise okuseleyo obekuza kufa. Usalela umphefumulo wakho kuphela onokuphilisa kwaphakade. Uma ungafuni ukwenza intando kaNkulunkulu, kuzofa umzimba wakho, kufe nomphefumulo wakho. Uyobuhlushwa nomprofeti wamanga kanye nesilo kanye nawe nengilosi zikaSathane esifokweni. Ufa kuphakade. Yes Lord. Lokho asitindele ukuthi ke ufuna ukuvuma ngenkani. uNkulunkulu ozokwenza ukuthi ukuvume ngemisebenzi yakhe. Yes Lord. Yes Lord. Hallelujah. Ungagoloza ulwe kodwa ke iBhayibheli ngeke uzulishintshe. No. Ngeke uzulishintshe iBhayibheli. Ngokuba ngifumananga imisebenzi yakho iphelelisiwe. Imisebenzi yenu phambi kukaNkulunkulu ayiphelelisiwe emabandleni phakathi emabandleni abantu bayakholwa. Basibiza amaChristianity. Abantu besifazane baxhuma namabhluku esontweni bapende imlomo. Hallelujah. Bafaka obhuti ingikhwebe nento zokufakelwa. Abashuqula amakhanda. Ngokuba angifumananga imisebenzi yakho amadoda nawo abhiza afaka ama-gold chains afake nezikipha ezinane ezibampintshayo eziveza imkhaba kanye namabhluku athayithi aveza isiso sangasese afake agunde namakhanda izitshela ongaziqonda amadoda alukile amadoda apende amakhanda awo amanye amadoda acobezela imlomo ngasuthi abantu besifazane gcwele ney'tabane ziyabahola emabandleni iy'ngane ziyabahola emabandleni abantu besifazane bayabahola emabandleni uthini umbhalo. Hallelujah. Ngokuba angifumananga. Uthini uNkulunkulu akafumananga imisebenzi yenu ayiphelelisiwe phambi kukaNkulunkulu. Phambi kukaNkulunkulu imisebenzi yenu ayiphelelisiwe. So uma nibizwa animizele umhlengi anginalo ibandla angilifuni ibandla ke likaKristu. Nangelilodwa ilanga kuyothi ke mina ibandla lami. Izwi lenkosi igama elibhalwe phansi ukuthi izwi lenkosi uJesu Kristu ungulizwi. Hallelujah. Thina siholwa izwi elingcwele. Amen. Imbhalo engcwele iyona esiholayo ephefumula uNkulunkulu. Yes Lord. Phela. Amen. So uNkulunkulu uyakubona ukuthi wena ungcolile. Uyathakatha esontweni. Unemdlinzi emibi esontweni, unenzondo udlisa abantu esontweni. Hallelujah. Hallelujah. Ngakho ke khumbula ukuthi wamukele wezwa kanjani. Hallelujah. Lithini? Ngakho ke khumbula ukuthi wamukele wezwa kanjani. Kugcine uphenduke. Khumbula ukuthi wamukele wezwa kanjani. Yes Lord. Bese kugcine uphenduke. Bese kugcine uphenduke. Khumbula. Hallelujah. Ngakho ke khumbula ukuthi wezwa wamukele wezwa kanjani. Kugcine uphenduke. Kugcine konke uyazi ukuthi wena mfundisi ufundisiwe iqiniso. Uyalazi iqiniso lonke eBhayibhelini. Wamukelisiwe uphiwe isiphiwo sikaMoya Oyingcwele. Kodwa wena uyamphika uNkulunkulu. Ufundisa abantu izinto ezingekho eBhayibhelini. Amen.
uthi awunankinga wena ukuthi abantu balale bengashadile. Wena uthi awunankinga abantu ukuthi ebandleni lakho baphinge ngoba nawe isiphingi. Uthi awunankinga abantu bajaka utshwala bagqoka abantu besifazane bagqoka amabhlukwe. Uthi awunankinga wena ukuthi abantu besifazane bangahamboza amakhanda. Wena uthi awunankinga akufanele ubhabhadise esontweni lakho abantu baphenduke. Incwadi ithi ke manje nawe unikiwe ithuba lokuthi ke uphenduke. Wena uqobo lwakho ngoba uma ungaphenduki akwakho kuzoba worse kakhulu kunalabantu abaholayo. Ngokuba balandela wena. Wena igazi labo lizoba sezandleni zakho. Hallelujah. Hallelujah. Incwadi kwabaseRoma isahluko 13 verse 11. Yenzani lokhu njengokuba nazi isikhathi ukuthi sekuyihora. Manje ihora manje lokuba nivuke ebuthongweni. Vukani emaqandeni. Isikhathi manje sokuthi nivuke emaqandeni. Ngokuba manje insindiso isisondele. Insindiso ilethiwe. Ilethwe ngeplate, ilethwe ngetray ukuthi wena nje ugcuma uhlale uzitike ngensindiso. Amen. Amen. Isikhathi manje sokuthi ke nivuke emaqandeni. Niphume koshembe. Niphume kuma-Roman Catholic Church. Niphume kuma-Baptist. Niphume kuma-Methodist. Nize kuJesu Kristu. Yes Lord. Niye ukulandela amagama amabandla lokho engixhomelana ngamagama amabandla. Kodwa ke imisebenzi yenu iphambene nentando kaNkulunkulu ikhohlakali. Yes Lord. Gcwele ifebe neziphindi nezihlabane. Yes Lord. Gcwele lonke uhlobo lezikhohlakali esontweni baloko bexhomelana. Ngokuthi usonta kuphi engathi isonto lakho lingcono ngelinye isonto. Linye. Lalela incwadi yaseEphesians chapter 4 verse 4. Hallelujah. Khona sokhipha yonke lemfeketho yenu. Imfeketho lento yenu. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Imfeketho. Incwadi kwabaseEfesu isahluko sesine ivesi lesine. Munye umzimba. Yezithela incwadi. Munye umzimba. Munye umzimba. So uzongixhumela uthini ngebandla lakho lingcono ngani? Kungcono ngani ukuba kaShembe? Kungcono ngani ukuba seZayoni? Kungcono ngani ukuba iChristianity? Munye umzimba. Munye umzimba. Ofela thina sonke. Hallelujah. Munye umzimba owaletha wabisihlabelo. Munye umzimba. So uma sonke sithi sikulo mzimba ayikho le ndaba yemngcele enyenzayo. Munye umzimba. Munye. Munye. Munye umoya. Hallelujah. Hallelujah. Munye umoya. Hallelujah. Glory to God. Munye umoya. Munye umzimba. Munye umoya. Munye umoya. Njengalokhu nabizelwa ethembeni linye. Ngokuba sonke sibizelwe kuphi? Ethembeni linye. So why ihlukene phakathi nemaqembu? Why? Njengalokhu nabizelwa ethembeni linye lokubizwa sonke sibiziwe kulodwa noma kuyithemba linye lokubizwa kwethu. Lokubizwa kwethu sibizela kuKristu. Yinye inkosi. Munye uNkulunkulu. Yinye inkolo. Munye uJesu Kristu. Munye umbhaphathiso. Munye umbhaphathiso. Munye uNkulunkulu. So uzongitshela ukuthini? Why lokho engikhomelana? Nina abafundisi eniphethe lamabandla, why nilona abantu ngaphansi kwamagama angekho eBhayibhelini kuthiwa abantu abaholwe ngawo? uJohane Mbhaphatisi wayebhaphathisa abantu akhiwa ukuthi ke qanjwe ibandla lakhe. uPaul wayengumpostoli akhiwa ukuthi asiqambe ibandla umpostoli Paul. Igama labapostoli abantu abawofakazi akhiwa ukuthi ke asiqambe igama ukuthi abapostoli. Munye uNkulunkulu uyiso wabo bonke ophezulu kwabo bonke okubo bonke ophakathi kwabo bonke. Munye ubani? Munye uNkulunkulu. Yes sir. Uyise wabo bonke. Munye uNkulunkulu bonke. Munye uNkulunkulu. Munye uNkulunkulu. Yes, uyise wabo bonke. Uyise wabo bonke. Uyise ubaba wabo bonke. Ubaba wethu sonke. Ophezulu kwabo bonke. Lalela uphezulu kwabo bonke. Hallelujah. Abakholwa nguye.
awalandela intando yakhe abenza imisebenzi abenza imiyalelo yakhe njengoba injalo okubo bonke ukuba bonke abenza intando yakhe ophakathi kwabo bonke abakholwa nguye ngokweqiniso kepha yilowo nalowo kithina uphiwa umusa ngokwesilinganiso sesipho sikaKristu kepha yilowo nalowo kithina uphiwe umusa ngokwesilinganiso sesiphiwo sikaKristu. Do you understand? Hallelujah. Do you understand? Hallelujah. Kufuna lencwadi le nkolo uJesu Kristu ebatshela ukuthi ibandla lakhe. Amen. Ngisho chapter 16 ekhuluma uncwadi yaMateyu ekhuluma noPeter nabalandeli bakhe. Ngifunele yona ungithole leyo. Hallelujah. So uze kuphele yonke lento ukuthi iqanjwe uthi wena ucanga ukuthi ngoba naku usonto eZayoni noma usenta kweChristianity noma usenta eUniversal Church noma usonta kuphi kuma Lutheran noma Methodist ucanga ukuthi ungcono wena awungcono ngalutho uma wenza izinto ezenziwa abantu bezwe uyisonakala njengabo bonke abantu abaphila ezweni uma wena wenza into ephambene nomyalelo obhalwe phansi eBhayibhelini wawo kusikhohlakala njengabo bonke abantu abakhona eBhayibhelini abenza intando engafanele kaNkulunkulu abafana nabaFarisi nabaSadusi kanye nabo bonke abantu bezizwe ebizwa ngama-Gentiles nabantu ababizwa ngama-Greek abangafuni ukwenza intando kaNkulunkulu kodwa igospel inikwe bonke abantu ukuthi beze ekhanyeni beze ekukholweni. Amen. Ngokuba uNkulunkulu akahlukanisiwe phandle nendawo. uJesu Kristu uyena kuphela wabethelwa. uShemba kabethelwanga, umhlengi akakaze abethelwe, ngeke aze abethelwe. Umpostoli Paul akazange abethelwe. Amen. So munye umuntu onebandla sonke sifanele ukuthi sihambe ngaleyo ndlela ekuKristu. Amen. Incwadi ngokukaMateyu isahluko 16. Yes sir. Verse 6. uJesu wayesethi kubo anobheka nixwaye imvubelo yabaFarisi nabaSedusi. Bhekani incwaye imvubelo yabaSedusi nabaFarisi. Baphendula nabodwa bathi kungokuba singaphathanga izinkwa. Kepha ekwazi lokhu uJesu wathi nina bokukholwa okuncane yini ukuba niphendulane nodwa ngokuthi ngokuba ningenazinkwa na? Anikaqondi yini ukuthi anizukhumbuli izinkwa eziyisihlanu zezinkulungwane eziyisihlanu nokuthi nabutha iziqabetho ezingaki na? Nezinkwa eziyisikhombisa. Ngifuna yabona hambe ku chapter 16 right? Hallelujah. Hambe ku verse 12 verse 17. Chapter 16 verse 17. Incwadi ngokukaMateyu isahluko 16 verse 17. uJesu waphendula wathi kuye ubusisiwe wena Simona kaJona ngokuba inyama negazi akukwambulelanga lokhu So kodwa uBaba osezulwini. uJesu Kristu uyabuza ukuthi abantu bathi ngubani? Amen. Bathi ubani indodana yomuntu? Yes Lord. Baphendula abafundi bathi abanye bathi uEliya, abanye bathi uJohane uMbhaphatisi. Yes Lord. Abanye bakhomba lokho nalokho. Bathi uJeremiah noma omunye wabaprofeti. Abanye bathi omunye wabaprofeti. Wathi kubo nina ke nithi ngingubani na? Kodwa ke ninabantu enginiholayo nithi ngubani? uSimon Petru waphendula wathi Wasekuphendula uSimon Petru wena unguKristu indodana kaNkulunkulu ophilayo. So uma uSimon Petru esho njalo akasho ngokuqonda kwakhe kodwa ke ukukholwa akunikiwe uNkulunkulu ukuthi akholwe kuyo indodana ayithumile uNkulunkulu ukuthi iyona indodana yami engithokozile ngayo.
azange akusho ngokuhlakanipha kwakhe. Lokho wakusho ngentando kaNkulunkulu ngokuba uNkulunkulu wayesembulele ukuthi nangu engikhethileyo. uJesu waphendula wathi kuye, ubusisiwe wena Simon kaJona. So ngenxa yokuthi uJona umoya engcwele umkhanyiselile Ngokuba inyama negazi akukwambulelanga lokhu kodwa uBaba osezulwini. lalela nayi indaba kumele uyazi. Inyama negazi ngeke izikwambulele izinto zikaNkulunkulu. Yingakho ubona kumnandi ukufeba ulala ungashadile. Yingakho ungakuboni uqamba amanga nokudaka utshwala nokuphinga nokubulala abantu ngokuba uphile enyameni. So lokho esikhulumayo kuwena kuyinto endiza ngaphezulu idlalela leyo kude nawe yini ngokuba wena uphiliswa inyama negazi, uholwa inyama negazi, uholwa imizwa, awuholwa umoya engcwele. Yingakho izinto zikamoya engcwele zingazembuli kuwena ngokuba wena uholwa inhliziyo. Yingakho wena umuntu wesifazane uthi unelungelo lokushumayela. Yini mina engahlula ukuyenza ukuthi ngishumayele? Hallelujah, glory to God. Angeke uzihlulwe yilutho ingokuba ngeke uzishumayele iqiniso ngokuba iqiniso lithi ke umuntu wesifazane makangashumayeli akathule ebandleni. Uzokushumayela lokho, uzokushumayela kanjani lokho ube ukupulpitha ekubeni iBhayibheli likuvumeli? Amen. So into enjalo ukuthi nihlala ezonweni zenu ingokuba niphethwe inyama iyakubusa inyama and usathane uhleli phezu kwenu. Yayizwa lonto leyo. Yingakho lezi zinto lezi zingembuleki kunina. Kunzima ukuthi le nkungu isuswe emehlweni ngokuba ke nincamela ukuhamba umnyameni ungokuhamba ekuganyeni. Wathi uJesu Kristu kuPetru emtshela ukuthi ke lokhu akwambulwa yimina inyama negazi kodwa ke into engenza ukuthi ngikholelwe kuNkulunkulu, ngikholelwe kwinto ebhalwe phansi eBhayibhelini ingoba kuvumele ongaphezulu. Ubusisiwe wena Simon kaJona. Ubusisiwe okholwayo nomkela inkosi uJesu Kristu nomkela indodana kaNkulunkulu ngokuba ke lokho akazenzelanga yena. Ngokuba inyama negazi akukwambulelanga lokho. Ngokuba ke uma sawuphila ngobungcwele suhlukene nezinto obuzenza wena ungakokholwa kodwa uBaba osezulwini. Yingakho ke uNkulunkulu ethihlukanisa inyama nomphefumulo ngokuba ke uma sawukholwa kuJesu Kristu wena usezenza izinto ozenzayo uma usenyameni. Amen. Wenza izinto ezifunwa umoya engcwele. Amen. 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 Phela and that is period. Amen. Akukho vila lokho. Yes, Lord. Awazi ukuthi uzilandulele uzijustify ukuthi no ngiyazama no uma uNkulunkulu esezambulile kuwena Yes, Lord. uthatha isinqumo bathi ngesingisi you make a decision. Amen. So manje uma uzwa lezwi isikhathi sokuthi ke nawe uthatha isinqumo and make a decision manje usanesikhathi. Amen. Ngoba uma uholwa umuntu ebandleni labanga ngegama lebandla liqambile yena engekho eBhayibhelini uyedwa umuntu aqamba ibandla lakhe. Amen. Uyedwa. Yes, Lord. Incwadi. No, ngifuna le khona ekhuluma ibandla lakhe. Amen. Hallelujah. Nami ke ngithi kuwe wena unguPetru. Incwadi kaMathewu chapter 16 verse 17 verse 18. Verse 18. Nami ke ngithi kuwe wena unguPetru phezu kwaleli dwala. Phezu kwaleli dwala leli Ngiyakulakha ibandla lami. Ibandla elikabani elikaJesu Kristu. Elikandodana kaNkulunkulu. Yes, Lord. Elikamoya oyingcwele. Amen. Ibandla elikaJesu Kristu. So uma wena ukhoma ngokuthi wena usonela uthela noma Universal Church noma eZayoni nibukelana phansi ngoba niyakhomelana niku-competition yokukhuthuza abantu nokuthi niqhubeke nibe yifebe nibe yidakwa nibe nabaqambi bamanga nibe yiphingi nibe nayo yonke imidlinzo yobubi. Yes, Lord. Hallelujah. Yini anikho ebandleni likaKristu. Amen. Uyawubona umehluko mzukwane wasebandleni likaKristu. Mzukwane umoya. Hallelujah, glory to God. Umoya ongcwele. Yes. Hallelujah, hallelujah. Wakwambulela Yes, Lord. izinto zasezulwini. Amen.
ngokuba wena niphila lemhlabeni niphile ebumnyameni niphile enyameni uma uholwa inhliziyo uphile ebumnyameni Yes, Lord. uma uholwa imizwa phile enyameni inkanuko Yes, Lord. uholwa inkanuko yenyama ingakho ke ungekho emzimbeni kaKristu ngokuba usemzimbeni kaKristu lalela uma usemzimbeni kaKristu wena uholwa umoya ongcwele awukholelwe emadlozini awuhlabi awuyidli inyama ehlatshelwe Yes, Lord. awufaki iphandla Yes, Lord. awufaki amabhonke emzimbeni awufaki ubucwebe emzimbeni No. uba msulu uba plain Lord. awuphilela ukubukwa akukho kusona isona ukuba isigwili kodwa uma wenza ingcebo yakho ngendlela engafanele untshontsha uqamba amanga ubulala abantu ukhuthuza uthumba abantu wena uyisoni Yes, Lord. ucabanga ngendlela engafanele uzofela esihogweni uma ushopha amakhadi nomgidi idayisi wena uzofela esihogweni ngoba leyo mali imali ezuzwe ngendlela engafanele. Yes, Lord. Yes, Lord. Fanele umuntu asebenze abe nekhono bathi ngesingisi the skill osisebenzayo osifundelayo iskill sakho uma ukuthi ke ufundela ukuba isigebengu uzwana nako ugebengu bakhe esihogweni ngokuba loNkulunkulu esikuyena umsulwa ulungile. Amen. Incwadi kuLeviticus isahluko 10 verse 10 niyakwahlukanisa okungcwele sikwazi ukwahlukanisa okungcwele nokungengcwele fanele sikwazi ukuhlukanisa okungcwele nokungekho ngcwele okungcolileyo nokuhlambulukileyo okungcolileyo nokuhlambulukileyo. You understand? nize nifundise abantwana Lokhu simele ukuthi uma sesazi izinto ezingcwele nezingekho ngcwele ehlambulukileyo nezingcolileyo lezo zinto lezo sikwazi ukufundisa abantwana bethu ukuze nabo bakwazi ukuhlukanisa okungcwele nokungekho ngcwele. bakwa-Israyeli zonke izimiso uJehova azikhulume kubo Hayi ezinye ngesandla zazo sikaMose. zonke Yes, Lord. izimiso Yes, Lord. ezibekiwe phansi eBhayibhelini ekumele sizilandele Yes, Lord. ngalo ndlela le ekumele sizilandele ngayo zibekelwe isizukulwane esasikhona nesizukulwane esalandela nalesesikhona nalesesizayo Yes, Lord. before umhlaba ubhubhe. Amen. So uJesu Kristu wakhuluma noPetru. Yes, Lord. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 16 verse 18. Yes, sir. Nami ke ngithi kuwe Nami ke ngithi kuwe wena unguPetru wena unguPetru phezu kwaleli dalo phezu kwaleli dwala leli ngiyakulakha ibandla lami ibandla elikaKristu. Uyathanda uthandi ungagolozwa ulwe uphathe isibhamu uphathe ukubese uphathe ibhomu uphathe zonke inhlobo zezikhali uvikele ibandla lakho negama lalo elingekho eBhayibhelini kodwa still umnini webandla uKristu. Yes, Lord. Incwadi yase-Efesu chapter 4 verse 4 ithini? Hallelujah. Incwadi yase-Efesu isahluko sesine Hallelujah. Munye umzimba, munye umoya, one body, one spirit. Hallelujah. Njengalokho nabizelwa ethembeni ngoba sonke sibizelwe kulowo mzimba nakulowo moya one hope. Hallelujah. nethemba linye Lokubizwa kwethu sonke sibizelwe kulona. yinye inkosi, There is one Lord, yinye inkolo, one religion, one belief. munye umbhaphathiso, There is one baptism. Munye kuphela ubhaphathiso. munye uNkulunkulu, Munye uNkulunkulu. There is one God. uyise wabo bonke. Hallelujah. Ubaba wethu sina sonke. Ophezu kwabo bonke, Ungaphezu kwakho konke, uphezu kwethu sonke. okubo bonke, Ukuthina sonke. ophakathi kwabo bonke. Kepha yilowo nalowo kithina uphiwa umusa njengokwesilinganiso sesipho sikaKristu. Wonke umuntu okholwayo unikwa isiphiwo ngendlela uJesu Kristu afuna ukumupha ngayo. Phela. You understand? Kwela le ncwadi yaseSambulo sesobhala. Sesiyavala. Uma ukuthi wena
akokozimiseli ukuphuma emanyaleni ophila kubona uzofela kubona abanyala uma kukuthi wena ubusuphumile emanyaleni wayazi indlela kaNkulunkulu waphindela emanyaleni kuyoba buhlungu kwakho ngokuba wena ufaniswa nenja efike yaphalaza yaphinde yahamba yaphinde yabuya yazodla umphalazo wayo. Amen. Yezo lonto leyo ufike ke wakhishwa odakeni njengengulube wahamba wawashwa waclean wamsulwa waphinde wena wakhetha ukubuyela odakeni uyabhukutha ezonweni zakho ube ingulube lapha ya. Wena unikiwe izwi lenkosi ukuthi ulishumayele ngendlela efanele. Wena wakhetha ukuba umfundisi wamanga wakhetha ukuba umfundisi wemali owenza izibonakaliso zamanga wakhetha ukuba umprofeti wamanga wakhetha ukuba umpostoli owamanga. Amen. Hallelujah. Ngalokho uzolithetha libomvu. Yes, Lord. Uzolithetha libomvu. Yes, Lord. Nonke nina abaprofeti bamanga nihola namabandla amanga nizolithetha libomvu. Yes, Lord. Nimele ukubuyela ekhanyeni. Nimele upaphathise egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zabantu. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. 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 Fana abantu baphuma ezono zabo. Nina niyabamezela ngamanga. Nibaholela ebini. Nenza abantu babe yiqila zika Sathane. Ngenxa ukuthi ngithanda imali kakhulu ngaphezu kaNkulunkulu. Yes, Lord. Hallelujah. Nikhohlakali. Nizosha. Nishale amanga enu. Sithi ke buyelani kuNkulunkulu. Ngakho ke khumbulani ukuthi wamukele wezwa kanjani kugcine uphenduke. Qina uphenduke. Incwadi ikhuluma ngokuphenduka. Ivangeli esishumelayo nevangeli elashunyelwa uJesu Kristu noJohane uMbhaphatisi elokuphenduka. Ngokuba uma ungalindi ukuthi wena uyahluleka ukulinda kwiposition yakho ngiyakuza kuwe njengesela. Hey. Hallelujah. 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 Uthi uNkulunkulu uzenza njengesela. Uthi uJesu Kristu umuntu ufuna uphenduka awufuni ukuhlala kwiposition yakho awusazi isikhathi azofika ngaso ubefika wena uzofika njengesela. Kawusoze walazi ihora Ngeke inhlobo eyakukuza ngalo. ngeke Hallelujah. ulazi ihora likaNkulunkulu lokufika kwakhe emhlabeni. Hallelujah. So manje uJesu Kristu uthi ke phenduka incwadi yezenzo sehlobo sesibili verse 38. Nimelwe. Hallelujah, glory to God. Nimelwe ukuthi nina niphenduke. Ukuba uma ningaphenduki khona okusine kunjeqeza. Kuyasina kuyanjeqeza. Akathanda uma wasekhaya noma ngabe isihlobo noma ngabe umngani noma ngabe ngikwazi kodwa wena kumele uphendukile. Kumele uphumile emanyaleni. Uphume ebandleni lamanga. Ushiye ukuba isoni noma ngabe kuthiwa isoni uma uzimisele ngokusindiswa isikhathi manje sisakhona. Phuma esonweni. Yes, Lord. Shiya lo sibhamu sakho phansi. Shiya lo mese. Shiya lo mithi. Shiya lo zigubhu zamanzi oziphathisiwe kuthiwa ke cela ngazo amanzi abusisiwe. Shiya la mabhuluku akho nomuntu wesifazane. Wena umuntu wesilisa yeke ugqokiswa umuntu wesifazane manje. Buyela ekhanyeni. Hallelujah. Onendlebe makezwe akushoyo umoya emabandleni. Hallelujah, glory to God. Incwadi izenzo isahluko sesibili. Incwadi yezenzo isahluko sesibili Verse 38. Yes sir. uPetru wayesethi uPetru wayesethi phendukani. Isikhathi manje sokuthi nina nonke niphenduke ezonweni zenu. Phendukani. Yilowo nalowo abhaphathizwe. Yilowo nalowo kufanele wonke umuntu aphenduke mase ebhaphathiswa egameni likaJesu Kristu. Munye umzimba, munye umoya, yinye inkolo, munye uNkulunkulu. Egameni likaJesu Kristu. Wonke umuntu ufanele eze kulo mzimba obodwa azoba ingxenye yawo. Emzimbeni kaJesu Kristu ubhaphathiswa kwakho kukubona awubhaphathiswa ngenye indlela ukuthi ungene ngaphansi kwamanzi ubhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelela kwakho. Hallelujah. Khona niyakwamkeliswa. Uma sewuphendukile ubhaphathiswa wakuvuma inkosi enhlizweni yakho wazinikela kuyona
uthengisiwe usho bese wamkeliswa isiphiwo. Amen. Okomoya nangeqiniso. Umoya kaNkulunkulu weqiniso. Hallelujah. Oyingcwele. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ngoba somkeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu. Lesithembiso nesabantwana benu. Esenu nabantwana benu. Esabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Yes sir. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi. Wabayala wathi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. So uyothi ke mzukwane uzwa noma uma uzwa le message uzibona ukuthi unqunu. So share inamba, sishiye ne-email address bese uhambe uyosilandela ka YouTube. Thola zonke izinto ezifanele amanoni kamoya oyingcwele ulalele ufithe umphefumulo wakho. Uma sewuphenduka inamba izoshiywa ne-email uyobe sowufonela noma uyobe sowungena ka WhatsApp noma uyosenda i-email uma unombuzo mayelana neBhayibheli izinto ongaziqondi i-email sishiyela yona yonke izinto ezikanjalo ukuze wena kube khona ukuqonda kuwe uweze uvaleleka ngaphandle ukuze uzobona ukuthi yini ekwenza ukuthi wena ungapheleliswa uNkulunkulu. Yini ekwenza uhlale esontweni lamanga. Fanele ke sikonke sikubule ngeBhayibheli hayi ngokucabanga kwami noma ngemizwa noma ngama-ideas. No. Umoya oyingcwele kumele usihole hayi umhlengi, hayi ushembe, hayi abaKatolika, hayi amaBaptist namaMethodist. Hallelujah. Sifanele umkhuleko. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. uNkulunkulu onamandla, wena izwi lakho eliyinkemba, wena Nkosi ukwazi ukukhuluma nabantu bakho kwizinkalo zonke, wena okwazi ukushintsha ukuhlakani kwabezwe ukwehlise baba ukuphulukise, wena okwazi ukuthatha abayithobile ubabeke endaweni wena Nkosi ofisa ngayo bahlale kuyo. Siyayibonga insindiso yakho baba esehlele kulesikhathi samanje. Besifile ezonweni zethu kodwa ngomusa wakho wena Nkosi yethu Jesu Kristu wafika lapho besilambile khona Nkosi, wafika wasuthiswa ngezwi lakho eliwukudla kumathambo ethu. Ebesigula wena wafika wasiphilisa ngezwi lakho baba eliwukukhanya nokuphila emathambeni ethu. Siyakubonga Nkosi uJesu ukuba lo musa ongaka owanele bonke abantu emhlabeni namanje wena Nkosi uyangqongqotha enhlizweni zabantu. Uthi baba ovulayo wena uyangena kuye wakhe naye yena abe indodana noma indodakazi ophezulu konke. Babhabhadiswe abantu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, ubagcwalise nangesiphiwo sikamoya ongcwele. Bahambe nokukhanya, wena ube ngukukhanya kwabo. Babe izimvu, wena ube ngumalusi olungileyo empilweni zabo. Siyakubonga Nkosi uJesu, siyakubonga umusa ongaka ukuba wena udela isihlalo sakho sobukhosi uze uzele umuntu kuze umbuyisele abe nobudlelwana nawe. Siyakubonga Nkosi yethu Jesu Kristu. Siyakubonga baba, zonke izibongo ngezakho. Siyakubonga baba, sinanazi siphelelwa ngisho ngamazwi ukuba singakubonga kanjani ngomusa ongaka osenzele wona namanje emhlabeni. Sithi igama lakho masilingcolise Nkosi, malingcolise igama lakho nazo zonke izidalwa ezisezulwini. Sithi wena ungcwele, sithi ufanele uyibongo zonke, sithi ukufanele udumo wena ongaphezulu kwakho konke. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu manje kuze kube phakade. Amen. Amen. Azalwane, soyishiya inamba thatha ipen njengamanje ubhale ithi 066 566 9245. Ngizoyiphinda inamba ithi 066 566 9245. I-email address ithi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Na ku YouTube siyatholakala, subscribe, ushareishe nakwabanye bezwe amanoni
ezwi lenkosi yethu Jesu Kristu kuze wonke umuntu angasho ukuthi akazwanga. Izwi lenkosi .uJesu Kristu. Izwi lenkosi .uJesu Kristu ku YouTube siyatholakala. Iyona handle leyo. Umkwabhala nje wathi izwi lenkosi .uJesu Kristu. Kuyobe sekuvela. YouTube asiyonozwi lenkosi Izwi lenkosi uJesu Kristu. Kuyobe sekuvela uyobusubona nawe uzwa ulalele izwi lenkosi uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi nomsindisi empilweni zethu. Siyambonga uNkulunkulu manje naphakade. Amen. Lapha YouTube uyobe so share page noma na subscribe bathi ibutton le notification ukuze uthole i-notification ngizoba ngingena intshumayelo ngaso sonke isikhathi. Share link nakubanye abantu abadinga ukuzwa iqiniso ngomoya kaNkulunkulu. Sibonga umusa kaNkulunkulu nothando lwakhe. Siphinde sibonane ngokuzayo futhi inkosi mayivuma. Amen. Amen. Amen.